Sanibonani Dumelang, Limajoro Mponjo Mambo VP. Selitholwe ukugxekwa kwabanye babathandi bamaskandi uhlelo ubelukade lwenziwa u-Ayanda Msweli lapho ebevakashele khona u-12 Namankentshane, umfoka Khoza, le kwelaseHluhluwe lapha bemvakashele khona njengoba bebizwe inkosi yakhona ukuthi make iqhamuke izolekelela ukuthi ikwazi ukuthi insizwa esindala ifukuleke njengoba ingezinye zeyingqalabutho zikamaskandi ezawukala lo mculo. Inkosi yendawo ibikhala ngokuthi ubukeka engasanakekile kanti nesimo aphila ngaphansi kwaso asisesihle neze. Uma u-Ayanda Msweli evakashele injahanjahane ithe uma ikhuluma iveza iy'fiso zayo, iveza ukuthi ifisa ukufundisa abantu umculo wamaskandi wangampela, hhayi lento esiyenzeka njengamanje nalento yomgxobanyawo. Yathi ifisa ukulekelelwa ngama-instrument ezowasebenzisa ukuthi ikwazi ukufundisa abantu esezingeni i-instrument ngoba iyawudlala zonke iy'nhlobo zama-instrument omculo kamaskandi. Ibe seyiveza nokuthi yake yavakashelwa igcwama elisha olibonayo lapha esithombeni njengamanje, lihamba nongizwe kanye nabantu bamakhamera bakwa-SABC bafika lapha emzini wakhe kwaKhoza bezomvakashela. Uma befika uthi akaqonde ukuthi kwakuyisiphi isizathu sokuthi befike bezomvakashela ngoba akanalutho yena, kwaze kwasiza umasipala okuyiwona owamlekelela wamnikeza inkomo eyayibiza u-17,000 bakwazi ukuthi abantu badla bajabula. Wabe seveza nokuthi inhloso yegcwama elisha yokufika kulo muzi wakubo lalifike ngoba lifuna ukuthi ezolibeka njengenkosi kamaskandi mese evele kuwo lo mbukiso elibeka evuma ukuthi hhayi ilona eliyinkosi kamaskandi. U-12 futhi washaya ngonyawo phansi wathi ngeke akwenze lokho noma bengambiza bamise okhozini uyovuma athi kulungile ngiyakhona. Uma efika khona afika athi yena mina ngibeka ushwi noMtekhala ngoba ibona abantu abayidlalayo intambo futhi abadlala into yangampela ezwakalayo, hhayi nina njengoba niyizipikili nje ukuthi sengingasuka ngibeke isipikili ngithi inkosi kamaskandi. Kulungile ngoba vele usuyibekile wayibiza ngenkosi kamaskandi, angiphiki. Kodwa uma uke wangibiza wathi ufuna ngiye phakathi komphakathi ngiyosho khona ukuthi ubani inkosi kamaskandi, ngiyofike ngibeke ushwi noMtekhala mina, vele niyoba ningeke ningishaye ngoba ngiyoba ngiphambi kwabantu. Kungekho enizokwazi ukungenza kona uma sengenza lokhu engithi ngiyakwenza ngaleso sikhathi. Zingake besiziphethe kwamanje kuze kube ngokuzayo. Dankie, ngiyabonga.